We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is brought to you by President Security Services. Mfowethu, unjani na? Yabonga kunjani? Sharp. Igama uthi? Ugama ngiSylvester. Mina ngithe uyabona lo omlungu ongilisha amabhola. Akazi mina ngokucabanga kwami. Ngicabanga ukuthi baqale ngaye. Uyabona uma bengaqala ngaye, ngathi angasinikeza into right. Yebo. Siyazi ukuthi aboThito, abobani bani siyakhumbula kodwa bahambile sizobakhumbula kodwa if kuthi laba abangene manje ababanikezi ithuba lokuthi badlale kahle nesikhathi esiright basinikeza amagoli especially lo mlungu uma bengamnika ithuba emsho ukuthi angakhona uyabona unale potential ukuthi kodwa mhlawumbe ngeke ukhale kakhulu ngoba iRadio Man ikorile namhlanje. Ngiyajabula yabona the way ngijabula ngakhona akazi ukuthi ngenze njani lo birthday boy ukorile into engijabulisa kakhulu yabona lo mfana ngiyamthanda ngimthanda ngenhliziyo yakhe ngithi happy birthday Apollos le ngiyakuthanda kakhulu bye. You can even marry your daughter.